isivuselelo kusho buhle wakamathenjwa uthi sivuselele wena Nkosi Jesu ayiqalekile. Ngiyathemba namlaleli ukuthi iqala kuwena. Ngibingelele umlaleli womsakazo eVuma 103 the adult radio for the young at heart. Isibonge kuDaviola, the weekend husband, weekend boyfriend, weekend tontoni for many listeners balomsakazo. Siyabonga Daviola, nathi sizoyibamba impela isiqiki sakhe sisithole sifuthumele sisibambe sifuthumele sinjalo. Bamkhoza sawubona. Siyabongela mfundisi, siyabongela abalaleli. Siyabonga kakhulu inkosi uphinde yenze indlela ukuthi sibe khona. Iprepare abalaleli sibabe khona. Siyamthemba uNkulunkulu mayihlanganisa ukuthi sokukhona okuhle afuna ukwenza eyintweni ekhulunywayo ukwakhe imphefumulo yethu ukudonsela abanye insindisweni, abanye baqiniseke baduduzeke. Siyamthemba uNkulunkulu ukuthi alibusise uhlelo. Uthi uJesu mekhuluma ubaba wakhe is always at work. Indeed ngiyavumelana nawe ukuthi uNkulunkulu uhlala esemsebenzini. Kuningi akwenza empilweni zabantu, kuningi akwenza empilweni zethu. Ngibingelele wena sandavula umsakazo wakho impela uhlelo iyona iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi Nkosi, I'm your host until kuze kube lona ihora lesikhombisa la nobaba Khoza sizothi khumo khona. Xolise kuloko. Bamkhoza ngiyathanda namuhla mfethu ukuthi sivulele abalaleli. You know, every 6 weeks or so we do an open line. La umlaleli angasho noma ngabe yini uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakhe, angabuzana noma imiphi imibuzo anayo, anga-encourage noma ngabe yiphi indlela encourage ngayo, noma ngabe uNkulunkulu ubeke umkhuleko enhlizweni yakhe. Khulekele thina, khulekele abalaleli abanezicelo zemkhuleko noma ngabe yini lona lelo thuba namuhla esilivulayo. Sisalinde abalaleli bazowenza njalo lapha ku 0861010300 0861010300 noma lapha ku 0737091991. Ngiyafisa mfaka Khoza sithi ukucabanga nje kancane. Uyazi thina esizibiza ngamaKristu noma esizibiza abantwana baNkulunkulu noma thina esizibiza njengabantu abakholiwe, sinenkinga mkhathini. uJakobe uthi sithi sikholiwe ngemlomo izenzo zethu zingayisho lento. Uthi ukukholwa kwempela into ephuma emlonyeni fanele ihambisane nezenzo. Ngiyafisa nje sithi ukucabanga nje kancane umlaleli esazobeka konke okusenhlizweni yakhe ukuthi kunento esingayiqapheli ethi into ephuma ngomlomo wakho esikhathini esiningi ichaza ukuthi ubani wena. You are what your word or what your words say or what your words are saying about you. Into ephuma emlonyeni wakho ichaza ubuwena ukuthi ubani. Now ungabatshela emsebenzini ukuthi usindisiwe, but kunendlela okhuluma ngayo emsebenzini. Kunezinto abazazi ngawe emsebenzini, bayazi ukuthi yabona lamazwi lawa akakhoza lawa. Ukhoza ka realize ukuthi yena uzibiza ngumfundisi, but izinto eziphuma ngomlomo wakhe lapha kaToyota azihambisani nokuthi umfundisi. Esikoleni uthi usindisiwe impela, but you know kunale language ekudefinayo ukuthi ubani. Ebese abanye bethu sinenhlamba sisindisiwe bese sithi hayi angithuki mina, it's only when I'm very angry. I've heard abazalwane telling me that many a times ukuthi no yena kanayo inhlamba, it's only when he's very angry or when she's very angry and then she loses it. Ngithi mina what your words say is a reflection of who you are.
Now ngiyafisa ukuthi sibheke leyo mkhathini sinalama lamagama aqala ngo-S esiwabona e-TV kakhulu noma kuma movies, you know, every second word inalo S noma inalo F, you know, S'ing this, S'ing that, effing this and effing that, you know, yonke into ikhulumayo. And kwangathi kwamkelekile indaweni eziningi, yamkelekile lento. So ngiyafisa ukuthi sisalinda umzalwane asithinta ukuthi yena mesithinta u-aware ngolimi lwakhe yini na, nokuthi u-aware ukuthi ulimi lakhe lisho ubuyena. Whether you are angry, whether you are happy, whether we social gathering emsebenzini yasekhaya nasehlotsheni, whether usesontweni or kuphi, njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe onobudlelwane noNkulunkulu through uKristu, kunale consistency efanele ibe khona ngamazwi aphuma emlonyeni wakho. Now I am not saying umama noma ubaba abashadile bangateketisani, umama mesekhishini usekhishini uyapheka, umesekamereni umama unkosikazi, and angisho ukuthi akuphuma amazwi amabi noma amazwi ayinhlamba, but at the same time I'm not saying ufanele ufunde ivesi ngaso sonke isikhathi noma sekufanele ube unkosikazi noma ufanele ube umkhwenyana sekufanele ukukhulume ngamavesi. No ngisho ukukhuleka, abantu abakhuleke, but kunalento ethi mayiphuma emlonyeni wakhe ethi hayi ubuzalwane balensizwa noma ubuzalwane balentombi noma uzalwane balomama, kune question mark. Iloko ngifisa ukuthi sisalinde umlaleli lapha ku 0861010300 nama ku 0737091991 esho lokho kusenhlizweni yakhe. Sesithi ukubheka nje kancane nokuthi izwi lona ngabe lithini ngalento yokukhuluma emkhathini namazwi aphuma emlonyeni wethu. Kepha ke ngaphambi kokuba sibheke konke lokho masikhuleke njengenjwayelo. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngomusa wakho ngoKristu Jesu, indodana yakho uNkulunkulu uqobo lwakhe efa endaweni yethu, khona izono zethu izohlawulelwa, zikwazi ukuxolelwa, sikwazi ukubuyisana nawe. Siyathandaza ukuthi babe baningi abantu ezweni lakithi obasindisayo obadonsele kuwena nabo bathembele uKristu Jesu. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi izwi lakho liphethe yonke into esiyidingayo, liwukudla komphefumulo wethu, lesinikeza wonke umsoco umphefumulo udingayo. Ayikho into ongaseluleki ngayo esidinga ukufunda ngayo. Usiluleka ngisho nangendlela esimele ukusebenzisa ngayo amazwi wethu, ulimi lwethu. Sisize ke sikhule Baba, sikufuze ekubeni nomlomo ohlanzekile, umlomo okhuluma iqiniso lodwa hayi amanga, umlomo okhuluma okuhle kodwa hayi inhlamba, hayi nokuhlambalaza nokuhleba nokukhuluma kamba abantu. Sibalekele zonke izono abantu abazenzayo ngolimi lwabo, size sikhule kulokho Nkosi. Ngikhulekela ukuthi abanye sisaxoxa ubenze bayibona isimo sabo sangempela, khona abantu abathi basindisiwe kanti bakhohlisekile. Yenza masibeka isibuko sezwi lakho phambi kwabo ngendlela abasebenzisa ngayo ulimi lwabo, bayibona ukuthi bayadinga ukuphenduka. Siyabakhulekela nabo ukuthi basindiswe kwangempela, nabangakaze basondele ubahawukele Nkosi. Sikhulekela imibuzo abalela bazoyibuza, ukukhomenta abazokwenza, ukuphawula, konke kube usizo kwakhe, kungadilizi, kungalimazi kwakhe kumuntu wangaphakathi, wena bese uyakhazumuliswa. Siyakubonga kakhulu ngomusa nothando egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Amen. Sibonge kakhulu emkhathini. Wena usanda kuvula umsakazo wakho, angikwamukele khona la kumsakazo iVuma 103, the adult radio for the young at heart. Uhlelo iSound Doctrine Hub. Mina I'm your host
udidingo kaNkosi ngihambisana nomfundisi Phamano kaKhoza lapha eKhanyeni Baptist Church lapha Pinetown. Wena mlaleli olapha eHammersdale awu ngithekini nakhulekani niqhubeke nikhuleke kukhona uNkulunkulu anihlelela khona lapha eHammersdale. Namuhla ke ngiyafisa ke ukulikhipha nithini ingulube esakeni noma ukhipha ikati emgodleni angazi ukuthi niyibiza ngani ke la KZN emkhathini kepha ke siphathele abalaleli balolu hlelo na siyalalela emkhathini angibeke lento ukuthi siyalalela abazalwane nabalaleli nabalandeli balolu hlelo mebekhuluma bazalwane basicela ukuthi asithathe lo msakazo sithathe nalolu hlelo sihambe bayibize ngawo wonke ama district bathi sihambise indaweni ezahlukahlukene ngiyazi ukuthi lapha eDanawosi kade bekhuluma bekhala eShowe sesibuya khona eMpangeni sesibuya khona eMaritzburg sesibuya khona sizophindela futhi eHammersdale kade bekhala sibaphathele indaba ezimnandi eHammersdale angidedele wena mfaka Khoza lapha eHammersdale senzani lapha eHammersdale angazi ke noma seyihleleke ngokuphelele izinhlelo zonke kodwa siyathandaza siyahlela siyaxoxa isifiso sethu ukuthi ukhwezela walonyaka esijwayele ukwenzela lapha ePinetown njalo ngoNovember siugubhele lapha eHammersdale ke so khwezela umsebenzi kaNkuluNkulu esiubona euphemba ewakha kuleya ndawo mayisondela ke insuku izinto ihlangana so ligagula usuku sigagula indawo kodwa sinesifisa impela so kuyokhwezela lapha bayazi abalala bayijwayela inkonzo kakhwezela kuba umgqibelo usuku lonke sibe ndawonye sibe nezikhulumi sibe nezidlo sibe nezingxoxo nemibuzo nayo yonke into inhloso ukuzokhwezela umuntu wangaphakathi umsebenzi uNkulunkulu awenzayo sifuna ukuba lapha na ke eHammersdale kulonyaka sizoba seHammersdale impela babukhoza bazokhumbula abalaleli baseHammersdale ukuthi sesinenyangana impela siseHammersdale every week njalo ngolesine umsebenzi kaNkulunkulu uyakhula kakhulu lapha eHammersdale emkhathini nendawo yokuhlala ayisekho kahle ngoba abazalwane baseHammersdale bayamemana umakhelwane yonke lento it's impressive emkhathini it's actually humbling ukubona uNkulunkulu iqala into yakhe enza into yakhe siphezulu kwengxoxo nabaphathi bendawo enkudlwana ukuze sikwazi uku-accommodate bonke labantu abeza every week ngiyazi ukuthi baningi abasithintayo nala emsakazweni khona la kuleli hlelo bafuna i-address and all of that siyabalungiselela konke lokho but ikhwezela noma kanjani izoba seHammersdale usually siba nekhwezela around the first week kaNovember I think njengoba umkhathini esho next week noma kanjani sobanikeza i-date mhlambe kuyoba wona first week ka mhla 8 I think first Saturday or something but anyway we will give the date sometime next week but you can be rest assured when amlaleli weVuma 103 the adult radio for the young at heart kanye nomthandi wohlelo iSound Doctrine Hub hlela faka kwi-diary yakho noma ikanjani ikhwezela conference this year izobe seHammersdale imkhuleko yenu nezicelo zenu zizwakele noma kanjani sobe sikhona so next week we promise you soba nawo wonke ama details are definitive ukuthi yonke into izoba ikuphi lapha eHammersdale sine idea manje njengoba sixoxa nabantu bevenue and all of that but ukunikeza yonke ama details azoba khona kuleli sonto elizayo so stay tuned and hear all of that wena ke mlaleli bengishilo ukuthi namuhla sikhuluma nawe it's an open line as we do every 6 weeks or so sitedele wena mlaleli to say what is in your heart uNkulunkulu akubeke enhlizweni yakho lapha ku 086 1010 300 086 1010 300 noma ku 073709 1991 noma khona lapha kwi Facebook page yethu iSound Doctrine Hub
Facebook page yethu. Nangu usisi umetsi usisi metsi uthi Khotsombaruti baka Khotsombaruti baka siyathemba niyaphila siyambonga uNkulunkulu ngemfundiso zenu eziphilileyo kuyaleboha wishaya ubilingual uAsmetsi asimthathe na omunye umlaleli wethu sawubona siyakwamukela emoyeni sawubona Sanibona baba umfundisi ave ningibusisa ngiyaqala ukungena ave ningibusisa ngiyanilalela ngomgama bafundisi bami cha lento enisho yiqiniso ngumama ngisindisiwe kodwa hayi nami ngiyazizwa emlonyeni hayi ngathi angihambi kahle kodwa ke mfundisi nakho engicelayo kini ningikhulekisa ngisazi noma ngiyakhuleka mina sengizibona ngiwile ngiphakathi enkonzweni ngiwile mfundisi ngiwile baba ngoba manje ngihleli nomyeni uyaphuza uhluleka ngisho ukuthenga isinkwa angeke enze lutho akathengi lutho okwakhe nje kuloko kungena amabhodlela elandelana awaningisizeni angisazi nomlomo wami awusakhulumi kahle ngiyabonga This really needs umkhuleko kakhulu siyabonga ukushare okusenhlizweni yakho ngendlela uNkulunkulu kunjalo emkhathini mhlambe ngokuphatheka kabi enhlizweni noma mhlambe ngokudinwa noma ngabe yini uyazizwa uma ukuthi akusahambi kahle siyobheka ezwini kaNkulunkulu ukuthi ngabe uNkulunkulu yena uthini uThembi kaDimba uthi ngibingelele kubaba Nkosi nobaba Khoza sengikhona ngilalele inkulumo zikaNkulunkulu ezakhayo ngiyabonga kakhulu kusho uThembi kaDimba umunye umlaleli nawe uthi ngicela ukubuza baba lithini izwi ngabantu abathandanayo bobulili obubodwa ngicela ningipha amavesi ngilingiwe ingane yami ithi bisexual ngicela nemikhuleko uNkulunkulu ngiyamethemba yazi lento mkhathini ngiyajabula ukuthi umama ufuna ukuyibona ezwini lenkosi ilula kakhulu lento kumuntu ongabhekananga nalesi simo ukuthi angevela ukukhulume noma ikanjani but le uma ikhulunywa umzali iba buhlungu kakhulu ngoba umzali uyazi ukuthi uzele ingane eumfana noma intombazane wayikhulise umfana noma intombazane mase ifika kwistage ethize seyithi yona ifuna ukuba umfana noma ifuna ukuba intombazane ebuhlungu kakhulu umkhathini ukuthi uhulumeni wethu usanda kuphasisa umthetho about a year or two ago ukuthi ingane ku grade 4 zingayidecide nje from grade 4 ukuthi zifuna ukuba abafana noma zifuna ukuba amantombazane futhi othisha kumele bay encourage ingane ibe ilento ayifunayo na umama nami ekhuluma uthi ngilingiwe ingane yami uyibona njengesilingo lento umama it's a very serious thing now there are plenty of passages ezikhuluma ngalento uNkulunkulu angayithandi futhi angahambisani naye kepha ke ngizokudedela ukuthi umphendule emva kwesikhuluma nozakhona lapha eSimero uthi awusanibona nginilalele nami nesesimero kusho uzakhona lapha eSimero nangu uMadimba uthini ke sesithembi sobona Bamkosi babukhoza mina into engicelayo kuNkulunkulu ngicela nje ukuthi uNkulunkulu angenze ngikhuleke ngingaphezi nokuthi ke bangabe kukhona umuntu ongiphathe kabi ngingahluthuki ngikwazi ukumkhulekela lokho nje ngiyabonga kakhulu uThembi Dimba Sisithembi yena uthi hey mayenzeka lento umkhathini uvela hlabe phansi ngedolo mina ngazoza kwethu nami benginayo lento emkhathini ngingumfundisi nje umuntu angishayelise kabi emgwaqeni vele ngikhiphe isandla
ngithi akasondele eceleni akaphumele eceleni silungise siqede lento ingane zami zithi hayi baba hayi baba uNkulunkulu wasebenzisa izingane sengiyimvi yenkosi manje usungangishayelisa noma kanjani ngivele ngikushayela izandla nje ngithi ngiyabonga kodwa kuyona into elulu uThembi kaDimba uthi yena uvela khuleka asizwe usisiphele yena ukuthi uthini Mamphela. Good evening Babu Didi ninobabukhoza uphela Nzimande hayi siyanibingelela sethemba usuku lube luhle nakuthina kanjalo hayi-ke sesikhona njengenjwayelo nomndeni wami nomunye eStreamline eWestern Cape ukulalela the only truth ngezinto zombuso hayi-ke sinanize kushayelele hora Makhumalo sondelani no-Angie noThembi nabo bonke abalaleli bevuma bafikile impela uMakhumalo noThembi bonke asikwamukele emoyeni sawubona ayibonge inkosi bamajola nkosinjani befundisi bami inhliziyo yami ivele ithobe nje maye ngizwe iphimbo lakho bamajola nathi nje sesithi kwasamlofeka nini sonto awusiyabonga intokozo kithi enkulu kakhulu ngifuna nje ukuthi baba ngifuna ukuthi nje baba uNkulunkulu uma epha abantu izipho upha abantu izipho ngokuhlukana kwazo njengoba wanibeka lapha emsakazweni nobaba ukhoza nobaba uNjomane nabanye kwaba icebo likaNkulunkulu ukuthi nime lapha emsakazweni uNkulunkulu bese beka indaba yakhe enikini nidlulise kithi okunye okuqhamuka eceleni hayi ningakunaki nje egameni lika Jesu kodwa nini kulokho uNkulunkulu anike khona ethe kudluliseni uNkulunkulu but enginakho kodwa baba ade ngizwa manje okhuluma indaba yenaphi yamalungelo inkinga yani ibe la ukuthi uma uhulumeni eshaya umthetho kodwa isayide lemalayo kakhulu kwelezi zingizizwe iliphi baba ngoba ngiyengibone lento kuthiwa ilungile ingane noma ingakhulela iqhubeke esikoleni ifunde kulungile ingane neminyaka emincane kakhulu kuthiwa ingakwazi ukuzenzela ngendlela ethanda ngayo iseyingane ingaphansi kwabazali angazi mina kuyangithinta kakhulu emoyeni wami amalungelo anikwe nabantwana bethu kodwa sangathi kule mali isayide elilodwa lethu thina azange ngibone kulezi izizwe kukhona abantwana abakhulelwe esikoleni okwenzeka lezi zinto okwenzeka ngayo kithi thina abantu abamnyama angazi nje nginalento iyangihlupha kakhulu baba enegameni lika Jesu so njobe nimisele uNkulunkulu lapha unimisele ukuthi khulumani iqiniso lakhe njengoba linjalo egameni Jesu nibe nesibindi sokuthi nibe abalindi bakaNkulunkulu kuze abantu bayosizakala abangeke basizakale babi igazi labo alinakubuza zandleni zenu ngoba nina nikhulumile lokhu uNkulunkulu uthe ekukhulumeni enegameni lika Jesu sengivala ngingedele ndoda the isizongena letha amavesi hayi ngisayilindile namanje uNkulunkulu alikosisa amen Siyabonga kakhulu babanjoli isajabule kakhulu lensizwe iwinile izolo lokandakanda ka TLB umenzele imanga izolo kodwa ke siyabonga kakhulu bamajola nangu uSisthembi amine uMakhumalo lapha eSimela Makhumalo sawubona sanibona befundisi bami namhlanje nginibona ku Facebook nikhuluma kaze kajabula ngiyanibona Makhumalo barisibeke eSimeru ngilithandani siyakuthanda nathi Makhumalo sawubona sawubona kakhulu Makhumalo Mkhathini nabo Makhumalo nangu baba asithathe nangu omunye asikwamukele nawe emoyeni sawubona ngiyabingelela baba egameni likaJesu waseNazaretha baba nginenkinga la ngicela ukubuza ngumzalwane ngisindisiwe egameni likaJesu nginosisi wami la
obengithi ngizama ukumsiza ucwile ey'kweletini uvele ngonwele. Seke kwafika nabantu bamshaya befuna iy'mali zakhe. Sinegruphu-ke yomndeni ngalibeka udaba emndenini nosisi wami ongilamayo yena owesithathu. Kodwa esikhundleni sokuthi asibonge uvele wasithuka, ngavele ngambhloka. Ngabe baba ngenze kahle noma bengifuna ukuba ne-peace of mind ngenxa yokuthi ngithi ngizama ukumsiza yena ngafuna ukusizakala. Kodwa manje nginalento le ethi engathi sengenze kakhulu. Ngabe kusayikona noma sengenze kakhulu ngempela yini? uThabi lo ngaseClermont. Amen baba. Amen Thabi, siyabonga sizobona ukuthi uNkulunkulu uthini kuwena. Sawubona sekwamukela emoyeni. Ntambama kuyisonto ngomhla ka5 October 2025 ubaba uNkosi ubaba umfundisi uKhoza nethimba lonke siyabingelela kwiSouth Doctrine Hub egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen. TLB akamyeni. Yebo baba. Cha mina nje okusenhlizweni yami kakhulu kulamalanga ileyo umkhuleko baba ukuthandaza. Umkhuleko baba enye wephoni enzima ngendlela esimangaliso isikhali esinzima somzalwane leso. So nginalento nje enhlizweni yami nasemoyeni wami ukuthi ikholwa elihlale emthandazweni no matter how circumstances are nama challenges but ikholwa elihlale edolweni ngaso sonke isikhathi likwazi uku-overcome izimo ezinzima noma ngathiwa kukwase ngathi kumnyama la. Umkhuleko baba mina ngiwubonile ngilobufakazi obuningi ngomkhuleko. Ngikhuleka uNkulunkulu noma kwesinye isikhathi engaphendula ngaleso sikhathi kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngibone ama-results omthandazo. Umkhuleka kuyona into elula baba umfundisi angifuna uqamba amanga. Kwesinye isikhathi inyama iyalwa iyanqaba kodwa masingamakholwa ngempela siyi-serious ngokukholwa umkhuleko baba uyasifohlela. Ngiyalithanda incwadi kabasekolose uchapter 4 ngiqinise nje abazalwane uchapter 4 verse 2 uthi umpostoli uPaul qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga. Kuyaqiniselwa la emkhulekweni baba sibe simbonga futhi uNkulunkulu. Benginalelo nje sengivala baba umfundisi ukuthi umkhuleko unamandla. Mina ngiyawabona ama-results omthandazo. Ngiyawubona umthandazo ungenzela izinto engangacabanga ukuthi zingenzeka ngoba emthandazweni ilana uNkulunkulu nomoya engcwele ambhula khona ngisho izinto eziningi nje zomzalwane. Uma uhlala emthandazweni siqinisele baba ngiyazi ukuthi akulula kodwa uma sizoqinisela emthandazweni ngelinye ilanga soma ngaphambili sifakaze nje ngomkhuleko singafakazi ngento enisifakaza nje ngomkhuleko nangamandla kaNkulunkulu. Amen. Baba umyeni sibonga kakhulu baba umyeni. Baba Khoza nangu umyeni noThembi kaDimba bathi akukho nje kudlula umkhuleko. Mase kufika zonke izimo hlaba phansi ngedolo. Ngisho noma ngabe udine kangakanani amazwi azophuma ngomlomo wakho azokwakha. Amen. Nowesifazane baganane kuzalwa abantwana wayengamisanga ukuthi kungaba owesilisa nowesilisa noma nowesifazane kuphambene nemvelo. It's unnatural into kungafanele yenzeke ichilo impela. Kuverse 27 kanjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane basha ukukhanukelana bodwa abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa beyitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Kuyichilo ukwenza njalo into esimele kuba namahloni ngayo njengesizwe si discourage zame ukulelana kuyona. Now my verse u1 Corinthians 6 kuverse 9 1 Corinthians 6 kanti anazini ukuthi ababi abayokulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na khona abantu abangazukulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu okusho ukuthi bayophelela esihogweni abazukungena ezulwini bese yababala uthi ningayengeki ngokuba ifebe khuluma ngabantu abaphile ezonweni zokucansi abakhonza izithombe iziphingi abahlobongayo abantu abangene ezintweni zemoya zamadimoni bethakatha nani abaphangi abalala nayo benobulili obufanayo nayo lento yehomosexuality noma bisexuality abantu abalalana ngobulili obufanayo abayukulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Ukuphila ngaleyo ndlela kuphetha ngokubhujiswa nokulahlwa esihogweni. Uthi kuverse 11 abanye benu ekhuluma nabazalwane babe njalo kodwa senahlanzwa nangcweliswa nalungisiswa ngegama lenkosi yethu
uJesu Kristu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyakwazi ukumsiza umuntu aphume kulento yobunkonkoni. Abanye babenjalo eKorinte sebasizakala, namanje uNkulunkulu usabasiza abantu. Ngakho mawusondela kuKristu uyakunika amandla okunqoba lezo inkanuko lawo ma desires angafanele, ukwazi ukuwa resista, ukwazi ukuba ne self control. Kodwa woza kuJesu uqala ixolelwa izono, bese unikezwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele wenza ukwazi ukuyinqoba leyo mpilo enjalo. Kodwa bayasindiswa nabanjalo, just like zonke ezinye izono ixolelwa, nabantu abayinkonkoni bangaxolelwa. uNkulunkulu usho njalo, kodwa bangayikhohlisi mabengaphenduki abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. 0861010 0861010 noma lapha ku-073-709-1991 nalapha kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Nangomunye uthi amen bafundisi bami, siyabonga. Hey, liyinkinga ulimi. Last Sunday ngakhuluma kami ebandleni ngadlula, kodwa umoya oyingcwele wanganginika ukuthula. Today ngiye ngayoxolisa phambili. Angazi noma uNkulunkulu ngihlale ngicela angisize ngolimi, ngoba isikhathi esiningi ngiba phambi kubazalwane. Ngiyacela ningikhulekise, ngiyamthanda lo mkhathini, ngiyamthanda lenta yenzile. Kepha-ke ngizodedela wena ukuthi uncome la ikhona. Ngiyabingelela bobaba estudio. Bobaba, mina nginenkinga. Udadewethu omdala ufinqela umama isibhakela. Uma emkhuza ukuthi ayeke izinto ezimbi azenzayo. Mina-ke njengomzalwane ikuphi okumele ngikwenze? Ngikwenze uma ethethisa umama emthuka phambi kwami. Ngcono iphendule ukhoza le. Mina okwami nje ngathi hayi uJesu wafike nje akadiscipline nje, mangabe idiscipline ifuna imvubu, mvaleleni endlini nje nimqebule nje ngemvubu, nimqebule nje ngemvubu nanguswazi. Angithi nibe nodlame, mzamani indlela, but uswazi it's another option. Akuso umkhuleko kuphela, kunabantu nje abangadinga ekukhulekiswa, abadinge thina ngeSuthu sithi uqwakaletlalo, you know, uzwa ngesikhumba. Sibingelele umfundisi Nkosi no Babukhoza. Asimbonga uNkulunkulu ushonilanga. Nathi sikhonze kahle lapha ebandleni lakithi iCFCI ephethe umpostoli uMC Dlomo, kodwa ke sila eRichards Bay. Ile enikhuluma ngayo baba, iyangithatha isikhathi eside ukuthi ngiyinqobe, but njengamanje uku-understand ukuthi ngubani. Ngiyahluthuka, kodwa ukuhluthuka kwami angifuni angiwakhipha amagama amabi. Ngiyahluthuka nje njengomuntu kugcine kimi ngaphakathi, but amagama amabi ngasifundisa ukuthi no, ngeke ngiwakhiphe. Futhi enhlizweni yami akungahlali okungcolileyo. Ngaso lesikhathi umuntu ngiyashesha ukumdlulisa ngoba awulazi ihora nosuku, ngathi usabambela umuntu vele inkosi ikuthathe. Umxolele lowo muntu vele ikuthathe. So ngayifundisa nje ukuthi ngiyenziswa nje izinto, kodwa ngicasuke phela njengomuntu, kodwa enhlizweni akuhlali. Ya into kanjalo. Uku-89.2 la eRichards Bay. Siyabonga, siyakubonga ukuzwa lokho. It's an encouragement. Mhlambe ihambisana nayo lento umkhathini ukuthi umyeni noThembi bathi mawuhlala emkhulekweni uNkulunkulu somehow uyaliqoqa ulimi lakho. Asikwamukele na emoyeni, sawubona. Ngibingelele bobaba. Sawubona. Umsolo wenkosi wakwamkhizelo. Abazeli. Cha, izinto ezenzakalayo kulomhlaba manje sizinkinga ngoba umuntu uyakushintsha indlela oyiyo. Abona Babukhoza noBabunkosi, abantu bayashintshana, ushintsho ushintsho nawo umndeni, uvele ungabusazi ukuthi uzokwenza njani, kuphele ngisho ukukholwa enhlizweni yakho. Kodwa ke ngisacela nje ningikhulekise ukuthi nami ngikwazi ukubhekana nezimo zasemndenini. Ngibonga kakhulu.
kuphela njani ukholwa Cwabe mawuthi kuyaphela ukholwa kuphela njani I know what you mean I'm just being naughty uMartha kaNgubane uthi ayibonga inkosi bafundisi bami sikhona bobaba sinilalele live uNG uthi shalom bafundisi bami nami nginibheke ngqo ezindlini zomsakazo ngiyabusiseka ngisemolweni vuma 103 umpilo wamsomi lapha Simon uthi amen bafundisi bami sesikhona silalele uhlelo lwenu lusakhayo siyafunda lihluhlumelisa ukholo lwethu Zandile ilapha kaSithole uthi ngiyabingelela abafundisi nginilalele ngisemlazi babukhoza ngikunikeza ithuba ngibone nangomunye la uthi shalom bafundisi nabalaleli bevuma ziningi izinhlupheko zolungileyo kepha uJehova yamphulukisa kuzo zonke lisho njalo iBhayibheli elingcwele mina nginqoba ngezwi uma ngithukuthelo ngiphatheke kabi ngikhuluma amazwi alotshiwe I remind myself of Rehoboam 118 verse 24 this is the day that the Lord has made and I shall rejoice and be glad in it mangificwe noma mangificwe mangifiniwe mangidiniwe ufuna mhlawumbe ukuthi mangidiniwe ngiyazikhumbuza ukuthi ngizothokoza enkosini ngizikuyekela usathane angitshontshe injabulo yami ngizithola ngihleka noma kungahlekisi ngoba akusaphili mina kodwa uJesu uphila kimi kusho utholo kuhle kaJobe usithole lapha eGroundville eStena wazi wakhola umzalwane siyambongela Mkhathini mhlambe ukuphawula kwabanye babo lo mzalwane othi udadewabo lo cule ekweletwini bayamsiza kodwa futhi useyabathuka ngathi kune principle ezweni kaNkuluNkulu esikhombisa ukuthi simele ukuzama ukubasiza abantu akhula zimakhuluma abantu abangakholwa mabe willing ukusizakala kodwa uJesu uthi kubafuni bakhe nxa abantu bengafuni ukulizwa izwi enelishumayelayo anothuntutha uthuli lwedolobha lwabo ezicathulweni zenu nibashiye kanjalo uyamnika umuntu usizo mayelifuna mayingalifuni miyekele umuntu avune lokhu akutshalile yena bese futhi ayiphendela phambi kwaNkuluNkulu wena bese uyamkhulekela nje kuphela simele ukuzama ukuhlalisana ngokuthula nabantu bonke lisho njalo izwi laNkuluNkulu kuRomans 12 bese indlela eyenziwa lo mzalwane ophenduke phambi kwebandla abanye abantu bafike bone phambi kwabantu bese mase kuphenduka afuna ukuphenduka eceleni kuhle ukubuyisela ukuthi ngangonile ukuphawula kulomzalwane othi unosisi omdala ofuna ukushaya uma mfundisi Musa uqhuquza lodlame soboshwa la emoyeni ngathi mina akabiza amaphoyisa ungangqeni ukumbopha umuntu wakini sometimes uyamsiza ngoba phela umuntu omdala akasashawa ningaze nibulalane kodwa ungangqeni ukumbopha umuntu wakini wangasizakala kanjalo kodwa ke zama futhi ukuba yipeacemaker ababusisiwe abenza ukuthula lisho njalo izwi laNkuluNkulu zama ukwakho ukuthula phakathi kukamama nodadweni ngendlela uNkulunkulu anginokuhlakanipha ngayo kodwa makungenzeki imbophe lo wangaze enze ingozi okugcina kulo khuluma angena nje before uThembi kaDimba ufakazela lento eshayo uthi inkalvasi babukhosi soboshwa kukhona lothi into zomndeni ziyamcaka kuze kuphela ukukholwa ubabaze kufanele mfundisi akufanele kuphela ukukholwa uthi uPaulo kwabaseGalatia 6 asingakhathali ukwenza okuhle ngokuba siyovuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali so liqhubeka ubekezele wenze lokhu uNkulunkulu afuna ukwenze okuhle ukukholwa kwakho makungaqedwa izimo kodwa uthemba inkosi ulokhu wenzile nje okuhle ushiyele izithelo nemphumela kuyena uNkulunkulu Mkhathini asikhuluma iqiniso enangigqugquzela okubi la uthini kumzalwane ohlukunyezwa njalo ngoba bamazi ukuthi yena ufuna ukwenza ukuthula meyedwa okay mhlamba ngibe kanje
amlekelela kanjani amazwi umzalwane atholakala encwadini yabase-Efesu chapter 4 uverse 29 kuverse 32. Amlekelela kanjani lo mzalwane, uwa-applya kanjani lo mzalwane ohlale ehlushwa njalo abantu ababodwa ngezimo ezifanayo bathe uyakhuza abalaleli abantu, uyakhuza abalaleli. Asimlekelele ngo-Ephesians chapter 4 u-29 kuya ku-32. Mhlawumbe ngakawafundi ikhona nalento uJesu ayifundisa abafundi bakhathi ma benihlukumeza kuleli dolobha nobalekela kwelinye indaba yokusuka ezintweni ezikulimazayo, yokusuka ezintweni ezikulingayo ezikukhubayo. So ke uyabashiya abantu nxa abantu bengafuni ukusizakala ngawe kunalokho bekulimaza. Ikhona into ye-separation, uyashiya ngisho umndeni. Kodwa la okhona mfundisi siyalwa kahle ngamazwi aphuma emlonyeni wethu ku-Ephesians 4 verse 29 uthi makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo kodwa kube ngelungele ukwakha njengokuba dingeka ukuze libaphe umusa abezwayo. Kungaphumi into ezibolile, izinto ezingcolile ezilimazayo emlonyeni wakho kodwa kuphuma izinto ezilungele ukwakha. Abantu bakheke mawukhuluma wena bathola umusa noma bengawufanele. Athi verse 30 ningamdabukisi umoya kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube usuku lokuhlengwa. Amazwi abolile ayamdabukisa umoya engcwele ohlezi kuthina njengabazalwane. Akumele senze njalo, kumele sikhulume okwakhayo. Umoya engcwele uyathokoza ngalokho. Kuverse 31 uthi makususwe kini bonke ubunyu, i-bitterness, lento yokuthi walimala unenhlungu ngaphakathi kuwena sewulimaza abanyeke nawe. Intukuthelo, bayakhuluma abanye ngokuthukuthela, abale ulaka, umsindo, ukuxokozela enhlizweni, ukuhlambalaza, kuholela ekuhlambalazeni, ekukhulumeni kambi ngabanye abantu, ekukhulumeni kambi nabo. Bese thina nakho konke okubi. Athi verse 32 maniphathane ngobumnene, nizwelane, nithethelelane njengoba uNkulunkulu wanithethelela kuKristu. Na indlela esigwema ngayo ukukhuluma kambi nokonana ngemlomo wethu ngokuthi sifunde ukuba mnene nozwelo nokuxolelana ngoba nathi siyaxolelwa. Bese siyayeka indaba yokuba bitter nendaba yolaka nokucasuka. Uthi kwenye indawo noma nicasuka malingashoni ilanga nicasuke ningoni. Uthi elentuzene ekaJakobe incwadi ulaka lomuntu alikufeza ukulunga kukaNkulunkulu. Ngakho oligwema ulaka wenza kahle lo thulayo mayisanolaka bese futhi uyalidambisa ke nasenhlizweni kodwa lingaphumi izwi elibolile emlonyeni omzalwane. Angithi ukuyiphusha nje kancane emkhathini, ngiyathanda ukuphusha ama-boundaries esikhathini esiningi ngibe i-devil's advocate. No, hayi ngoba ngisetshenziswa uyena. Lithi izwi likaNkulunkulu ngosuku lokwahlulelwa esingakafiki kulona. Ngosuku lokwahlulela uKristu uzothatha izimvu ayibeke one side, ebese thatha imbuzi ayibeke one side. Ngenze kanjani mina manje ngoba la emandleni whether ngumholi noma ngilunga nje lebandla akunasikhundla nginaso, kunezimvu nezimbuzi. Izimvu ziyathandeka, uyakwazi ukudila nazo. Kuba nale imbuzi eziyi-nuisance like umpostoli Paul wathi yena ube naleva ohlangothini on his side. Le imbuzi azithandeki under normal circumstances noma you know at face value and azibuyeki ubumbuzi. Simlekelela kanjani umzalwane ngale imbuzi? Ngicathi kubalekile mfundisi. Uyithanda kanjani le imbuzi? And futhi wazi kahle ukuthi le mbuzi ngosuku lokwahlulela iyobekele eceleni. Yeah. But imbuzi manje asikakafiki esukwini lokwahlulela. Ngicathi indlela yokuyithanda imbuzi le ndlela uPaul athanda ngayo abanye mayithi mabanikele kuSathane ukuze kulinyazwe imizimba yabo, mhlawumbe imphefumulo yabo isindiswe. Uqondiswa kwezigwegwe ebandleni. uMatthew 18 uyakhuluma indaba ukuthi umfowenu ekona noma kuthiwa ukona ngamazwi oyakuyena uzame ukumbonisa mayiphenduka kulungile usumzuzile. Mayingaphenduka ukuthatha ababili noma bathathu
nizama ukumbonisa ukuze wonke amazwi aqinisekiswe emlonyeni yofakazi. Mayingaphenduki mise nebandleni, nebandla malimkhuza umuntu, yeka ukukhuluma kanje mzalwane, yeka ukwenza lokhu, yeka ukuhleba abanye, yeka ukusebenzisa amazwi kanje. Mayingaphenduki then akabe kunina njengomthelisi nowezizwe, uyakhishwa ebandleni umuntu ongafuni ukuphenduka esonweni sakhe. Noma kuyisono asenza ngolimi, asingatholerate abantu ebandleni abangazile ukuzokwakha. Abantu balimala khona la ebandleni, bashayikile abantu ngaphandle mabeze ebandleni kaNkulunkulu bathi bazothola ukusizakala, kukhona osathane abahlezi la ngaphakathi abalimaza abantu. Uyazi indaba yokugula, ugulele esibhedlela, ubuthi uzosizakala usuthola ezinye izifo. Ngakho akumelanga siyitolerate into efana naleyo. uJesu uyasiyalo uyalela ibandla encwadini yesambulo elikhuze ngokuthi libekezelele umuntu owonayo ngaphakathi uze ungcolisa abanye. Uthi uPaul ujolana nababi kuyakona kuyiphatha okuhle. Imvubelo encane iyiste encane ivokomalisa yonke inhlama. Ngakho imbuzi mase ziyiveza mfundisi kulungile mayisacashile singakwazi ukuyibona mase ziyiveza. Kubalulekile ukuthi amabandla ayenze church discipline, ayizukunciphisa ibandla likaNkulunkulu, izonciphisa ukhula ebandleni. Mabehamba kusuke kuvele ukuthi ukhula lolu lu-right lungekho ebandleni. Amen bafundisi. Inzima le ndaba, kodwa ukubhekana nale ndaba idinga wena nenkosi yakho. Amen. Kusho uVusi kaMlabe lapha eMatateni. Na mkhathini uJesu ukhuluma amazwi strong ngalabantu esikhuluma ngabo lapha encwadini kaMathewu chapter 12, especially from lapha ku verse 33 wehlele inzansi. Athini lamazwi strong, ubiza abantu ngeinzalo zeinyoka. Those are strong words. Abanye bayawadinga lawo mazwi. Uyazi makukhuluma indodana kaNkulunkulu ayithuka inhlamba. Ikhulumela ukusiza, omunye uyadinga ukushaqwa ngokuvezwa kwesimo ayisona emehlweni kaNkulunkulu ukuze asizakale. Uthi kodwa la uMathewu chapter 12 lo verse 33 kuphakathi kokuba nithi umuthi muhle nesithelo sawo sibe sihle, noma nithi mubi nesithelo sawo sibi, ngokuba umuthi waziwa ngesithelo sawo. Bese verse 34 nzalo yeinyoka, ningakhuluma kanjani okuhle nibe nibabi na? Ngokuba umlomo ukhuluma okuchichima enhlizweni. Umuntu omuhle ukhipha okuhle engcebeni yakhe enhle, nomuntu omubi ukhipha okubi engcebeni yakhe embi. Kepha ngithi kini amazwi wonke ayize akhulunywa ngabantu bayakulanda ngawo ngomhla wokwehlulelo, ngokuba uyakwehlulelwa ngamazwi akho, icala likuthethe futhi uyakulahlwa ngamazwi akho. Ngiyafisa mkhathini before unaba usifundele no Luke chapter 6 ngoba nayo usho cishe into efanayo ebese usifingqela konke. uLuke 6 verse 43 ngokuba wukho umuthi omuhle othela isithelo esibi futhi nomuthi omubi awuthela isithelo esihle, ngokuba yilona lowo muthi waziwa ngesithelo sawo. Akhiwa amakhiwane emeveni nezithelo zomvini ayikhiwa emajikjolweni. Umuntu omuhle uvezwa okuhle engcebeni yenhliziyo enhle, nomubi uvezwa okubi engcebeni embi, ngokuba umlomo wakho ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Into uJesu ayivezayo kulezi ndawo zombili ukuthi njengoba dusho masiqala mfundisi, amazwi omuntu aveza ubunjalo bomuntu. Uthi lapha kuLuke 6 verse 45 ngokuba umlomo ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Lokho kuphuma emlonyeni womuntu kusuke kuveza ukuthi kukhonani enhlizweni yakhe. Uthi makuphuma amazwi amambi emlonyeni womuntu kuveza ukuthi inhliziyo yimbi. Ingakho lapho kuba seEfeso beshilo ukuthi asiyeke ubube enhlizweni, asiyeke indaba yokuba bitter nolaka nomsindo, ngoba lamazwi abantu abasuke beyokhuluma asuke eveza ukuthi inhliziyo yabo injani. Bese siyaqwashiswa kakhulu umfundisi laphana ku Matthew 12 verse 36. Uthi uJesu ngawo wonke amazwi ayize akhulunywa ngabantu. Amazwi ayize ngathi amazwi angasho lutho amancanyana, bathi abanye khona white lies noma usho igama nje wangalinaka vele bonke abantu bawakhuluma inhlambe engathi ishu.
njoba kade wenza ibonelo iyakhulunywa na ku TV nawe yakhulu uthi uJesu ngawo wonke amazwi ayize akhulunywa ngabantu bayakuyiphendulela ngomhla wokwehlulela unelanga lakho uNkulunkulu eyoveza wonke amazwi owake wawakhuluma wena wathini ngobani wathini kubani wabeka kanjani ulimi lwakho ulisebenzisa kanjani abantu basazokwahlulelwa ngawo wonke amazwi uthi verse 37 icala liyokuvuna ngenxa yamazwi owakhulumile noma ulahlwe ngenxa yamazwi owakhulumile khona abantu bazongena esihogweni bengenazi izono eziningi kodwa benalezono zolimi bazosha uNkulunkulu abagwebe ngenxa yendlela abakhulume ngayo ngakho lento esikhulumayo akusiyo nje into encanyana yokulungiswa noma ingalungiswa ngoba umuntu eyithanda kodwa it's a matter of life and death ukuthi ukhuluma kanjani ngoba ukukhuluma kwakho kuveza inhliziyo yakho. Mkhathini, I mean seloko ngivukile namuhla I don't remember even half the words I have spoken. This sends a chilling sensation down my spine. Mangifunda lamazwi ukuthi ngiyofika phambi kwakaKristu ngelilanga I'm going to give an account for every like is uthi every careless word I've ever spoken impilo yami yonke. That is scary Mkhathini because as I say angikhumbula amazwi wonke ngiwakhulume namuhla. Yo ingakho Jacob ethi umuntu akaphuza ukukhuluma sheshe ukuzwa ngoba ukukhuluma kakhulu kuchaza ukuthi kunezinto eziningi ofanele uyiphendule ngazo uyona ngokuhleza ukukhuluma njalo kodwa njengoba usho umfundisi nami kunjalo impela uma ufundela amazwi kaJesu enza ufuna ukucophelela ukuthi kanti uthini ungavela ukhulume njengoba usazoyiphendulela ngawo wonke amazwi. Sekufike leso sikhathi ukuthi mina nomkhathini sithi khumu siyafisa ukuhlala nawe kepha-ke amaXhosa athi luchaba lixesha asikushiyi wedwa-ke ngenjwayelo sikushiyana lawa amazwi funda phela ukuyifundela iBhayibheli ngokwenze njalo awusona i-students kaMkhathini noma sikababa uNkosi noma-ke mpostoli thizeni-ke noma ndoda thizeni-ke noma nkosikazi thizeni kepha students kaMoya Ingcwele uqobo lasha uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto elizayo. The Sound Doctrine